Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu ngo-2019 i-Triple Threat eka-Tiger Chen odlala indawo ka-Long Fei, uTony Jaa odlala indawo ka-PU, uMichael J. White odlala indawo ka-Devereaux, uScott Adkins odlala indawo ka-Collins, no-Iko Uwais odlala indawo ka-Jaka. La esiyiqala khona ehlathini elalisendaweni yama-China la esithola khona amadoda amabili uPU no-Long Fei ababekwe imishini eyayikhishwa ukapteni wabo naye wayehamba naye igama lakhe uDevereaux bekule mishini eyingozi for ukuzokhipha omunye wabo isiboshwa igama lakhe uCollins owayeboshelwe ubugebengu bokuba umbulali eboshwe yiwona lama-China ahlala khona la ehlathini njengoba uCollins lo ozokhishwa la enomlando wokuba umbulali nodlame. La madoda ngenkathi efika kule ndawo yala ehlathini bafike bavulela ngenhlamvu lokho kwabulala abantu abaningi kwafa nabantu abangahlangene nalento abangenacala. Lokho kwaphetha nangokubulala unkosikazi kaJaka. uJaka kwakuwomunye wesilisa umhlali wakhona la endaweni owayeziphilisa ngekarate nekung fu for ukuthola imali ngoba wayekwazi nokulwa. Wacasa uJaka wahamba wayopay revenge for ukubulala unkosikazi wakhe ngesikhathi eselwa noPU. Waqhuma ibhomu elawisa uJaka waquleka. Leli qembu likaDevereaux lalifika lajikela uPU noLong Fei ababefike nabo ngoba nakube ama-China babashiye emgodini bethi bazofela khona base bezokhulula uCollins wayeboshiwe babezomlanda. uJaka waphaphama equlekeni wethuswa ukubona inqwaba yabantu bangakuba ababulawe lama-American akade efika. Ngesikhathi uJaka ephethe isidumbu sikankosikazi wakhe seyosingcwaba nezinye izidumbu, uJaka waqeda lapho wakhala. uPU noLong Fei ababeqitshwe emgodini bakwazi ukuphuma. Ekuphumeni kwabo bahamba bayokhulula abanye abantu bendawo ababekade bethunjwe yilama-American akade efikile bebabalekisa kule ndawo eyayivutha eqhuma namabhomu. Bahamba baze bayofika endaweni yasemaHajeya. uLong Fei noPU bajoyina la ekuliwa khona izimpi ey'ngekho emthethweni ukuze bazenzele imali. uJaka owehleli ngaphandle ebantwini ababukelayo wambona uLong Fei owayelwe erengeni ukuthi uyena lo muntu okade efike nama-American abulala unkosikazi wakhe. For ukuthi uJaka pay revenge wahambe waye erengeni for ukuyolwa noLong Fei. Remember me? You killed my wife. For this. For this. Kodwa uLong Fei wayewina impi phezu kokuthi uJaka wayeze ngoba ethi uzopay revenge yokufa kankosikazi wakhe. Kodwa phezu kwayo yonke leyo mpi yabo bakhumbula ukuthi bonke bayisizwe esisodwa sama-China kanti futhi bonke bahlukumezekile balahlekelwa ngenxa kaDevereaux noCollins. Babona lapho ukuthi kunokuthi baxabane bodwa kungcono bahlangane babe yiteam bezokwazi ukulwa noDevereaux noCollins ngemva kokuthi babulala isizwe sabo sasehlathini baqhumisa nendawo yakhona ngamabhomu. Kodwa ukuhlangana kwabo kwaphazamiseka ngoba bayithola sebezungezwe inqwaba yamaphoyisa sebeboshwe bedayiswe uDevereaux noCollins benze ngathi ibona laba bobathathu ababulala isizwe sabo. Kwidolobha lakhona sithola intombazane ekuthiwa uShen owayeyindodakazi yesigwili sendawo esasinamabhiliyoni. uShen wayevikelekile nama-bodyguard waze wakwazi ukunikela ngemali yama-million for ukuthi kulwiswane nezenzo zobugebengu endaweni yasemaHajeya. Kodwa leso senzo sacasula umholi wey'gebengu kwakuwowesifazane igama lakhe kwakuwu-Su Feng owathumela uCollins nethimu yakhe ukuthi bayibulale intombazane ekuthiwa uShen. Yafika ithimu kaCollins ngakulelo bhilidi yavulela ngenhlamvu.
uShen wabaleka waze wangena epolice station ngaphakathi ebuilding etshela amaphoyisa ukuthi awamsizi. Ngokuthi uShen wayekhuluma i-English babengamuzwa, baze bathatha uLongfay owayekade eboshiwe ukuthi azotolika. uColin neteam yakhe babethunywa ukuthi bazobulala intombazana uShen, bangena ngaphakathi ebuilding baqhubeka nokudubula. uLongfay esavikela uShen, kwangena uJacka noPU ababelwisana negenge kaCollins eyayilwa namaphoyisa ngoba babefuna ukuzobulala uShen. uJacka wakhuluma okungalindelekile ethi uyena obehlele ukuthi kuboshwe uLongfay benePU, enzela ukudoba uCollins ukuthi akwazi ukuphumela edlangalaleni. Ethi bengenzela uCollins acabanga ukuthi ngisebenza naye ngenkathi ngimnike information eyamanga. uPU wafonela uCollins ngevideo call emtshela ukuthi ufuna ukushintshana nabo for ukuthi bona bathole inkululeko. Wavuma uCollins, kodwa ekuvumeni kaCollins waba inyoka ngoba wathumela nabahlaseli emaceleni abazoqhamuka kungalindelekile. Kanti uPU benoLongfay nabo bahamba bawufuna izikhali zokuhlomela uCollins komunye umngane wabo wakudala ngoba babengamthembi uCollins. La kwakuzohlanganela khona uCollins neteam yakhe balindele ukufika kaPU noLongfay ngesikhathi bebahlomele ngezibhamu zamasniper. Bafika uPU noLongfay kodwa bangena ngomqondo ngoba baqala ngokuyobulala labo bantu ababebahlomele ngamasniper phezulu. Benza into ebingalindele uDevereaux noCollins for ukuqeda abantu babo. Ngesikhathi impi isaqhubeka ibambene la ngaphakathi, uLongfay wayelwa noJoey. uJacka yena wabhekana noDevereaux ngesikhathi etshela uDevereaux ukuthi labantu abababulala uDevereaux kwakuwumndeni wakhe, ethi ngaze ngangcwaba unkosikazi wami ngenxa yakho. The Indonesians you killed were my people. This is personal. I buried my wife because of you. That's the dumbest thing you're never gonna live to regret. uPU waqondana noCollins, wayethanda ukuba strong.
You weak. khona lapho kwafika noJaka ezolekelela uPayu for ukuthi bashaye uCollins. Anyway. You have my respect. Why the fuck is it so hard to kill one little Chinese girl? You left me for dead. Will not happen again. Why the fuck is it? You should have stayed in the pits! Let's talk. Is that all you got? Just die. No more talk. Ekugcineni uJaka noPayu noLongfei bagcina beyiwinile izitha zabo ngokubulala uDeveron noCollins. Kodwa uJoey wavele wavuka lapho kodwa wadutshulwa intombazana uShen. Wathathwa lapho uShen wahanjiswa endaweni ephephile ngesikhathi lo mama omholi wegebengu uSu Feng eseboshwa amaphoyisa. uJaka noPayu noLongfei abasebeyisindisile le ntombazana uShen basebehleli bephumlile besaxoxa ngendaba yokuthi kade belwa kanjani. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.